02 sengiyazi buzz. Skills ebhithini, skills on the unsigned, skills ebhithini, the style. On your marks, get set, let's go. Ngisusa isitofu, juluka umzimba wonke, ngaqhuma ngeprama stove. Ngicupha ibhomu ungamasibomu, umrepha zakhala ezimathonsi. Still iflow yami isa-soft, engathi ngayikhanda ngesponge. Angithi ngifuna ukushesha, ngidayisela umrepha inos. Manje isikhathi sokuthi ngivune, kade ngaliqhuma leli phontsho. Indlela ivulekile, ngihamba ngophaqa nginamafosi. So it's 02, bengazi kwi-pop kills ngizobe i-ghost. Skills ukhanda i-beat, u-ice ayikhwela khanda inona. Ngithi le freedom of speech lena yenza ngabi sorry. Ngishaye overtime, ngiyarepha, ngifuna ukuthatha ikhefu. Ngithenga i-balaclava eyileda, ngi-upgrade iswagger yesigebengu. Ngiyibhithile i-amnesia la kule microphone, angikhohlwa ukurepresent ikasi engiphuma kulona, liyangisaphotha. Ngiyapampa ngema-all, imali ayize ngamadola. Ngiyabharaja mebengidoba, ngivula umnyango uyagoloza. Ludacris Brown wenza ngifuna ukuhlala etop. I beat the instrument and took that number one spot. I didn't make it on my own, lento bayithwithe ngamasibomi. Kusasa likhanyiswa ngethoshi, 'cause mekumnyama kunamazombi. Ngiyaphotha, ngiyasebenza, ngiyasikorobha. Mekuyichera ibe yodwa, meyimba ibe yodwa, mekuyidampa libe lodwa, ngoba ngisazoperforma. Mekuyibhitha ibe moja, mekuyivesa libe onla. Ah, inhloso kamhlonishwa ukuthi ngifuna ukubhala incwadi, ngi-acte, ngiphinde ngidirecte ama-movie. Ngifuna ukubhala ivesi eliwekhe ngamasibomu. Ngifuna ukuthi ngibone zonke ey'gcwele ngami ezonkhiphela ukuthi udoti lo mhlobo. Ngathi tap dance, I'm on my toes. Impompo ikhafula ekhaleni, umhlo ushaya ngelo nose. Akaphakamisa isandla othi hip hop akayizondi. Ama-hater vele obala, but kulungile, angina-ghost. Ngidlala ne-instrument and then I beat it like that. Ngishaya isidudla ngebhanoyi, kuspin ithayile private jet. Funa ukuphula ama-record, ekudwadla ishima neyishimile. And so I set the record straight, bathi brand nje ayiphukile. I-mic i-understanda mina, iphile ngokusokola. Bheka ngigibela ama-beats engathi uRakhale egibela ibhola. Dova dova umbhedo nama-pillow case eGucci yodwa. Ngivala amehlo entwana yami emeshona phansi uzodwa. Ama-soldier khona lento engiyifunayo, juluke ngibe manzi, bheka umqansi engunyukayo. Onisani ipikhi enkulu, nginikhombisa ikhona enginalo. Kushise ngathi ne-ozone layer, engathi ayiwenzi umsebenzi wayo. Ziyi-street fights, angilwa noRui, mina uKen. Iblank alifuna ngimxolele, ngathi ngimphethe nge-German hand. I keep on saying ukuthi akekho bengilalela, ukuthi isitayela sami is-rare, sitholakala kumina kuphela. Ngiyi-instrument ebhitha zonke, ngathi ngiyakhwatsha ngisekele. Bazokubheka emaphepheni, umhlo uqalele food chain. Isicoco silahlekile, but i-right vele akekho siphethe. Mengabe khona osesitholile, please azangitholisele. Kade ngirepha, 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 ngena choice. I was trying to make a change until they cut my voice. Yabo, bengikade ngidlala ibhola, ngishaya umusic futhi nangapha, but ibhola ngaliyekela, ngatshela imic ukuthi ngiyayithanda. Phela iminyaka eminingi umhlo ephusha nale mic, but ibuye ibe nomona mangishaya ipunch ngenye imic. Ngangihlezi ngihamba nayo, ingxabanise nechili yami, ngoba ngihlezi ngikhuluma ngayo every day and every night. Hey, mhlampe ngiyaphupha, ngisazovuka dog. Mhlampe rap angizange ngiyenze, ngiphila mangawodwa. And so ngimashile ngiyobheka into yami, kwathiwa ngilungise lapha ukuze kufezeke iphupho lami. And so by the time ngingena stage, ngisho i-security tight, umhlo ugadwa amakakabane. Now it's bada bing, bada boom, bada bang. Mhlampe ngingabuyela back uma ngingabamba isoka bet. And manje ngidwebela amabhek uV, ngiphethe isibindi nepistili. Yo, ingene khona ngiphethe igani, ngafike ngarobha ibhegi, ngashawa i-amnesia bra, ngakhohlwa imali. Ah, engase kutheleleka imindeni yabantu, nalowo kade vele nayo sekhohliwe nayo. I-microphone ishoba, bheka indaba zakho. Number two asolanga lutho, ushayeke ngey'valo. Yabo, mina I flip it like that. Mungifollow, ngizokufollowa, maybe end up in my bed. I-flow i-Titanic, akekho Rose, mina uJack. Yabo, iphantshi engishaya ngayo yavuvukala, inama-side effects. Bra, up in gymming, ngifuna ukhanda i-six pack. Mhlawumbe i-six pack zokwenza kuthole i-cheap back. Hayi.